Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Mkhanyakude TV. Bafowethu namhlanje sila eMlazi ke la bafowethu udokotela ke lana uDr Nkonjane. Sisesontweni ke la bafowethu la sizokumbuza ke uDr Nkonjane la bafowethu uzobingelela bese simbuza ukuthi Dr Nkonjane uyaphila. Ngibingelele emakhaya, ngibingelele ngiyaphila kanjani kodwa umsakazi wami. Siyela lana sizo ababukeli bazodideka la Nkonjane ngoba phambilini sike saba nenkulumo sisesigodlweni namhlanje sisesontweni namhlanje. So manje ngifuna ukuthi ke uchazele ababukeli emakhaya Nkonjane ukuthi uhlangana kanjani isonto namadlozi, ukuhlanganisa kanjani lezi zinto kokobili, kuhamba kanjani la? Ukuphendula nje lapho umsakazi. Uma sikhuluma ngokuhlangana kwamadlozi kanye nesonto, ukhumbula ukuthi inkonzo yaseZayoni inkonzo ephethwe obaba omkhulu nogogo. Babekade beshaya isigubhu bagijime bese kuphakama ithunywa. Lezi ithunywa meyiphakama izone bezibenza ukuthi bakwazi ukucommunicate nama feelings omunye umuntu ongale ukuthi hayi lo muntu kunento ethile mhlambe kuyena kunento ethile. So ukuhlangana kwabantu abadala kanye nethongo kwabantu abadala kanye nesonto bahlanganiswa imvelaphi yethu yaseqaleni ukuthi iqale kanjani. Ngikwenzele nje umzekelo njenganami nje ngingenwe yikhehla ebelisonto eZayoni. Lithe melisonto eZayoni la ngena kumina, melingena kumina la ngivumela ukuthi ngiphathwe. Lithena maselibona ukuthi sengikulungela ukuphatha lase lathi hayi ke xebuka ke mfana manje sengifuna ukwakhela into yakho eqondene nawe okuzoba wena umphathi njengoba ke ngaba yifound ubona nje la ngiyifounder yaleli bandla inhlambuluko yamaKristu liphethwe imina nje lapho nje wayisungulela lona ngayisungulela lona from the start ngisebenzisana nomunye ubaba ethuba bugwala sasebenzisana kakhulu nobaba umphephetwa ngase ngoba phela siyawazi umthetho wasemabandleni ukuthi uma ungakashadi awukulungela ukuba nesikhundla esithile. Sabeke sesihlala phansi na ukuthi hayi no babugwala ngoba wena unomfazi ushadile. Ngokukhulu kuyithoba yazi ukuthi ibandla lisuke edlozini lakithi kwaNkonjane kodwa ke sicela ukuthi wena uphakame kwabo ukuthi nedlozi liyavumelana nokuthi hayi asithatheni yena lo ngoba simsondeze eduze kwakho ukuze kube uyena ozokulekelela ukuya lapha phezulu. Okay, ngiyaxolisa nje ukuphula amazwi la. Kahle esonto ibandla akufanele liphathwe umuntu ongashadile. Umthetho usho njalo khehla uthi ibandla ukuze ibandla libe nesithunzi ngoba phela la iyonakala khona Nkosi yami ukuthi uphatha abantu abashadile abanemizi yabo. Wena ungashadile. So kukhona izinto abake badinga ukuyixoxa nomuntu ongumfundisi obona kahle ukuthi ngeke bakwazi ukuyixoxa because wena unalo ulwazi lawo. Kanti mawubeka umuntu lapha oseshadile nesithunzi somshado siyamakha umuntu ukuthi abe sezingeni. Ngikuzwa kahle dokotela. Kushuthi nje isonto lakho nje la isonto lakho njengamanje liyagcwala nje abantu bayeze esontweni ku right. Mhlambe ukuhamba kwesikhathi udokotela mhlambe uyayibona mhlambe uvula amanye ama branch ngaphandle kwaleli bandla kwezinye indawo. Khehla lami senginawo. Sunawo. Su-late senginawo. Su-late senginawo. Sena akupheli la eMlazi. Akupheli la eMlazi ngine branch emaPhephetheni, ngine branch eLamonti, ngine branch eFolweni. Hayibo. Then ke bese kube ikhona ke la eClifflands eduze kwesigodlo njengoba kubhaliwe nje ukuthi isigodlo lesi ingoba ila phela ekusungulwe khona ibandla. Ngikuzwa kahle dokotela. Nezwela ke babukele emakhaya ukuthi ubeka kanjani udokotela. Athini nje wakho ukuphetha dokotela kubabukele emakhaya boMkhanyakude? Awamo ukuphetha ukuthi nje bafowethu uma singabalaphi bendabuko asifunda ukuthi sibuye siye nasesontweni akushiwo ukuthi uma ungumlaphi akube kusadingeka ukuthi uhambe uyokhuleka ngaphansi kwesithunywa esithile
lento ukuze ikwazi ukusebenza kahle iphile kahle iyadinga ukunyakaziswa ukuzanyazanyiswa lento yabantu abadala ngoba omunye uthothi wangenwa wokhokho bakhe abadala kodwa manje labo khokho bakhe abadala babephila impilo yobuyoni noma baba amaqaba kodwa babephila impilo yobuyoni so bafowethu kuyahlangana ukuthi idlozi lihamselane nesithunywa senkonzo okulela ukuthi wena ukwazi ukuqondanisa ukuthi kwazi ukwenzela lento oyifunayo ukuthi uphile nabantu uphilisane nabantu. Ngikuzwa kahle dokotela. Inyoni emaphiko phiko madoda indizelekela emlazi bafowethu silaka nje kudokotela ke bafowethu uyasechazile washo konke. So siyacela abantu abaningi ke besilandele ke lapha enkundleni zokuxhumana inde futhi ke nimthole udokotela enambeni sizoyifaka ku comment section. Uma ukade ungakalike leli page uyalike ucommente si channel siyabonga.